Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Ngicela ukulungisa lana ngingakaqhubeki nale review. I-full episode guys uzoyithola kuMzansi Magic ngosuku la ishow idlala khona noma kwabanye abenzayo la kule platform benifakele full episode. Mina ngiyaxoxa nani okwethu nje ukuqhubeka indaba esesibuke lapha ku-TV show engisuke ngikhuluma ngayo. So angikwazi ukwenza into engiyaziyo ukuthi izongenzela inkinga ngokuhamba kwesikhathi ukuletha i-full episode i-delete ile platform or i-account yami ibe nenkinga mase ngiba nama-challenges. Angikwenzi lokho. Engikwenzayo sixoxa indaba siqhubeka ne-TV shows nama-TV shows sesikhuluma kodwa ukuthi siboneni, mina ngiboneni nawe uboneni, siyaxoxa. Yingakho isikhathi esiningi ngiyaye ngithi ngicela uthathe imizwa yakho uyibeke ngaphandle siqhubeke nendaba zabantu abasivezele zona ku-TV show. Isingumayeni-ke manje kodwa bengilindele vele akuthusi. Umayeni kunabanye abathi uyakhetha. Bakususelaphi lokhu? Umayeni kufika isikhathi la uMseleku athi uya-announce etafuleni kukhona amakhosikazi onke, uthi-ke uSibindi usethole umntwana kodwa unomunye osekhona omusha okuwuTirelo. Bathi-ke abantu uma uMseleku ekhuluma indaba kaTirelo nengane, umayeni uthulile. Uma esefaka uvuyo ukuthi-ke kanti novuyo futhi kukhona omunye osendleleni wathi kwangiphinda lokho. Manje ngithathelaphi guys ukuthi ubesho ukuthi uzobheka ingane yavuyo yesibili ngoba senize nithi-ke umayeni oqhathayo ngoba uvuyo use-university kanye futhi noTirelo uyafunda. Uvuyo-ke yena umenzele kwabalula wathatha ingane ukuze uvuyo aqhubeke afunde mase kuTirelo akasasho lutho. Hhayi, niyaganga-ke ngogogo wey'ngane manje, niyaganga-ke ngoma kamnini. Enze njani? Kuyimanje ngithi besimbona ku-season 7 yakwi-therapist ngoba uney'nkinga okunye ubengekho aware. So usedinga umuntu ozomsiza ukuze akwazi ukubhekana nezimo abhekane nazo nendlela futhi ukuthi ubhekana kanjani nalezi zimo. Ukuthi kwangiphinda lokho sekusho ukuthi uzothatha ingane ayikhulise ngoba uthe kwangiphinda lokho. Ukuthi kwangiphinda engahlampe futhi uqonda ukuthi i-stress leso Mpumelelo amfakela sona siyabuya ngoba phela manje useba involved as ugogo wezingane ngoba nakuleya season 1 esho ukuthi uvuyo naye umaze ngoba sekukhona ingane, hhayi ukuthi uhambe ngena iy'ndaba zikaMpumelelo. Ogqugquzela uMpumelelo ukuthi akenze lokhu akwenzayo ubaba wakhe maseba ngemuva ngoba ubaba wakhe uvela as ubaba o-proud ukuthi uMpumelelo wenza u-1, 2 no-3. Lapho eceleni umayeni u-worried ngoba vele masezenzeka lezi zinto uyena okufanele ebone ukuthi wenze njani njengomama. Ikuphi-ke la ithe khona le kavuyo uzoyibheka futhi eyesibili ukuze uvuyo eqhubeke nokufunda. Ivelaphi lento egazi ngathi ngine-free voice yami engazwakala kahle. Ivelaphi-ke le ndaba? uTirelo ukhuluma indaba yokuthi uzophindela esikoleni. Nakula season izingane zesithembu wayekhuluma ukuthi i-plan ithini. Kodwa guys ukuthi ngiyazi ukuthi mhlampe mase uthe ukukhula izinto uyibuka ngendlela ehlukile, mhlampe-ke siyabajaja ovuyo noTirelo kodwa vele uma wenza ingane i-plan isuke ithini ngoba phela uma i-protection ingekho khona okwenzakalayo. Base-university labantwana, angithi base-university. Into engiyithanda ngale season, nakho ngixuba izinto, into engiyithanda ngale season sithola iside
lomndeni kaVuyo. Futhi ngathi bengabafeke beveze nesayidi likaTirelo ifamily yakhe ukuze kungaphinde futhi kube nalokhu ukubuka kwabantu ngoba sebethe nje okushuthi uMayeni uthanda uVuyo, shuthi uMayeni yena uzimisele ngokuthi uzogada abakaVuyo abantwana, wayengasho lutho ngosingabakho. Asakafiki nje gazi isikhathi sokuthi uMayeni ekhulume indaba yaSingabakho noMpumelelo futhi ambeke esithombeni ukuthi nakhu okwenzakalayo ngunumber 2 wakhe, if ewunumber 2 onakhu abafisa ukwenza, nawo ama-challenges akhona. uMpumelelo akakafiki kuma wakhe ukuzobeka ukuthi kwenzakalani, imaphi-ke ama-challenges anawo noTirelo. Also uzobasiza kanjani-ke uma wakhe uma engenelela esiza. Hhayi mina kodwa ngiyazi ukuthi kwenziwa yini. Phela laphayana kuThando Nesithembu amakhosikazi namakhosikazi anabalandeli. Manje khona vele asebenakho ukuthi asimthandi uMayeni, bethatha kuleya show yabadala. Uma sebebuya ngapha before bezwe full story, ngoba asakafiki, asikhulumeni iqiniso, asakafiki la sizwa i-discussion engoTirelo phakathi kaMayeni noMseleku noMpumelelo, or uMayeni noMpumelelo, la uMpumelelo-ke sebeka khona ukuthi ucela luphi usizo kuma wakhe. Ngabe ithini ifamily kaTirelo, yena uzimisele ngokwenze njani, bona babona kuyini e-right, ezoba right kubona bobabili. uVuyo ifike vele ishow umhlophekazi esehlala noMayeni. Manje ngathi khona abantu abafuna ukuthi kubuyelwe emuva ukuze kutholakale ukuthi umhlophekazi uhlale noMayeni kanjani. Nokuba-ke uVuyo enze nje into efana neyenziwe uSneh. uMacele wathatha uThando, wakhulisa uThando, uSneh wathola enye ingane. Umehluko ukuthi uVuyo use-university ngoba uMayeni uthathe ingane enikeza uVuyo ithuba lokuthi akaqhubeke efunda, ingane ibikhula. Benze njani benoMpumelelo? Abayisebenzisa i-protection, sekukhona omunye umzukulu. Kodwa-ke uMpumelelo ofaka uma wakhe ekukhulumeni kulokho engikubonayo ukuthi hhayi-ke, yabo manje lento uMayeni ade ethi uyayifila injani, mayesezoyifila manje ngoba phela manje kuyeza-ke ukukhuluma. Ngoba uMpumelelo enze nje zonke lezi zinto azenzayo, uma wakhe uyazama ukulungisa ngesayidi lakhe, alibona liqondile as umama. Ubaba wakhe uyeza ngapha afike kube ngathi uyalungisa, aphinde ashaye ihlombe, singazi ukuthi hayibo yini manje le simenza ukuthi ashaye ihlombe ngoba nazi izinto ezenziwa uMpumelelo ziphambene. Mina bengithi kokwami sengigoqa le video ngoba izosuke iye kude. Asilinde, asakafiki la khulunywa khona ngoTirelo. Uma esekhulumile sesiyobona ukuthi ngempela hhayi uyalikhetha mangabe elikhetha. Niyasazi leso sisho leso ukuthi ukhethe emasini. Asakaboni ukuthi uyalikhetha. Yes, uVuyo ufike kuqala nakuThando Nesithembu akhona ama-episodes anoVuyo. Nakuba bengifisa-ke mina kuThando Nesithembu ukubona uTirelo nomndeni. Ngibone nje ukuthi kwenzakalani uTirelo uma esemzumbe. Akwenzekanga-ke. Asilinde-ke manje sibone ukuthi uma behlangana kuthiwani, ngoba cha nami ngilindele leyo meet-up yaMayeni noTirelo. Ngifuna ukubona nje ukuthi uzoba njani uTirelo ekhuluma noMayeni. uVuyo sesibonile ukuthi unakho ukuthi umjwayele uMayeni. Ngabona kule episode ekhuluma naye kuThando Nesithembu, angazi ukuthi ubebuza ukuthini. Ngabona ukuthi uyababona vele abantu abaxoxa ukuthi abaqali ukukhuluma. Bayabonakala-ke futhi-ke abanye ukuthi uyasaba, yabo. Asakayitholi-ke le episode eyenza ukuthi sibuke ukuthi ubembuka kanjani or utheni. Yazi yayinto ividiyo ade ngithi izoba mfishane. Ngiyaxolisa kakhulu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.